a guest, ubaba uProphet Alex Nkosi, owaziwa ke ngoMafohla. So I will just hand over to him. I introduce yena. He is the founder of the trumpet movement. The trumpet alone, that name trumpet, it takes you straight to the book of Revelations. It's in Nashumayel. Baba Prophet. Asibingelele kakhulu emsakazweni weNtra FM, sibingelele mphathi wami sibonge nje ithuba osiphalona namhlanje. Amen. Ungazazisa ke mina angazi okuningi ngawe ke wena usuzotshela abalaleli ukuthi ubuyaphi bese sigibela phezulu kwezwi inceko. Angibingelele nje abalaleli bonke bomsakazi wethu omkhulu kangaka eRiandra FM ngokukhulu kuyithoba egameni lika Kristu Jesu elinamandla. Sibonge ithuba esilitholayo, siyabingelela to the man of God ukusibonga usipha ithuba elihle kangaka. Sibingelele bonke abalaleli beRiandra FM 22.65 FM. Siyabonga ukuthola ithuba elihle kangaka msakazi osipha lona. Mina ke igama lami kuthiwa nguMafohla, ekhaya endaweni yaseNatal la ngiya khona ngokomsebenzi wenkosi endaweni yaseMpumalanga. Ngisindisiwe, ngiyakholwa kwelihle igama lika Kristu Jesu waseNazaretha. Iqhamuka ngaphansi kwe-ministry, God is Able Ministry, and I am a founder of the trumpet movement. Okay. All right. Yes. Asiqale nje sibheke izwi lenkosi namhlanje. Ngiyabonga nje ukuthola ithuba namhlanje ukuba ngishele nani inhliziyo kaNkulunkulu. Ngiyafisa sibheke kakhulu incwadi yesambulo. Prophet. Kunezinto namhlanje esifisa sibheke encwadini yesambulo. Incwadi yesambulo, incwadi yabhalwa umprofethi uJohane ngomoya kaNkulunkulu. Elithi iBhayibheli wayebethwe umoya kaNkulunkulu. Kulezi sikhathi sokugcina inkosi ikubekile enhliziyweni yami ukuthi ke ngishumayeze ibandla likaNkulunkulu ngokuthi lazi ukuthi la masisuka la sisuke sibhekephi, ngoba ibandla sesishumayezile intshumayelo eziningi, kodwa ibandla selikhohliwe iposition yokuthi konje libhekephi. Ake ngitshele nje abalali namhlanje ukuthi thina asakhile lapha, kodwa kunekhaya uNkulunkulu asilungiselele lona, kunendawo sisabheke kuyo. So manje ibandla, njengoba ngikhuluma sesikhathini sokugcina, sisesikhathini sokugcina la khona ibandla kufanele lifocuse khona ukuthi lizazi ukuthi lona lingobani, ngoba ibandla seliphelelwe yivelu yamandla, laphelelwa nanokwazi ukuthi babheke kuphi. Nawo inkosi kulezinsuku ibekile empilweni yami ukuthi ngifundise ngendaba yeschatology. Indaba yeschatology ke ilapho esisuke sibheka khona isifundo, la sisuke sibheka khona isifundo sokubuya kwenkosi, ukuthi uma ibuya inkosi kuyokwenzakalani, futhi inkosi mayibuya izobuya kanjani, ngoba siyazi ukuthi njengoba sikhona emhlabeni asakhile kusazofika usuku lokufa sife simbelwe, and la sibheke khona asazi, kodwa ngezwi likaNkulunkulu nangezwi lomprofetha inkosi isenzele umusa ukuba sazi la sibheke khona. Ake sivule nathi izwi lenkosi encwadini yesambulo chapter 2. What yesambulo chapter 2, ngicela ukufunda nje amavesi amabili bese siyathandaza. Sizothatha incwadi yesambulo chapter 2 verse 10 and 11. Uverse 10 uthi ngizofunda ngesizulu, ungesabi lokho ozakuhlupheka ngakho, bheka uSathane uza kuphonsa abanye kini entilongweni ukuba belingwe, uthi nihlupheke izinsuku eziyishumi, thembeka kuze kube sekufeni ngokunika umqhele wokuphila. Bese uverse number 11 uthi onendlebe akezwe lokhu akushoyo umoya emabandleni, oqobayo akasoze oniwa ukufa kwesibili. Anuphinde uverse 11 siwuze kahle. Onendlebe akezwe lokhu akushoyo umoya emabandleni, oqobayo akasoze oniwa ukufa kwesibili. Baba, izwi lakho liphile linamandla
uNkulunkulu namhlanje ngiyakholwa ukuthi khona ababili noma abathathu ozokhuluma phezu kwezilo zabo. Amen. Now asithathe siyithathe eqaleni indaba yethu. Siyazi ukuthi-ke siphila ey'khathini zokugcina la khona kugcwele khona onke amanyala nencithakalo, la khona kugcwele khona zonke izifo ezikhona. Ibhayibheli-ke liyasitshela ukuthi ngey'khathi zokugcina yini ezokwenzeka. Lithi khona abayoyithanda, lithi kuyoba khona izifo ey'ngalapheki. Ngethemba sibonile kwafika izifo ey'nkulu, kwafika abo-corona, izifo ey'nyakazise umhlaba wonke. La khona even ama-scientists ethu adidekile nge-corona. So now i-corona ingenye yesifo esizoba yisayini yokukhumbuza ibandla ukuthi sekuyisikhathi sokugcina, njengoba izwi latshilo bayithi uNkulunkulu izwi lami aligigi alikabathi alibuyi lingawenzanga umsebenzi, njengoba kwakushiwo ezwini likaNkulunkulu ukuthi ngesikhathi sokugcina kuyoba khona izifo ezingalapheki. Yiyo-ke i-corona lesiyibonayo engesinye yezifo ezingalapheki. Nawo kunemfundiso-ke eke yaba khona ukuthi njengamanje njengoba kukhona corona 5G sekuqala i-666. Cha, i-666 ayikakeze ukuqala manje. I-research ithi i-666 izokwenzeka ibandla belingasekho emhlabeni. Now angizame mhlawumbe ukuyiclarify le ndaba ngishumayele ngenxa yesikhathi sami esincane. Now i-666 izokwenzeka ngesikhathi se-Great Tribulation. I-666 ayizuku-exista kusekhona ibandla likaNkulunkulu emhlabeni. Now ngifuna ukukhuluma ngezinto ey'mbili noma ey'ntathu namhlanje. Ngifisa ukukhuluma ngendaba ye-rapture, bese ngifisa ukukhuluma ngendaba ye-second coming, bese ngikhuluma ngendaba ye-Great Tribulation, ngoba kune-misunderstanding ekhona between i-rapture ne-second coming. I-rapture ukuhlwithwa kwebandla lisuswa emhlabeni liya ezulwini, bese kuba khona abazosala emhlabeni. Umhlaba ungakwarenewa ukuthi ube yizulu elisha. Now lokho-ke kubizwa ngokuthiwa i-rapture. I-rapture izosebenza kubantu abahambe ngobungcwele nabahambe kahle endleleni kaNkulunkulu. Yibona-ke abazokwazi-ke ukuthi-ke bangene kwi-rapture-ke. Labo-ke abahlalile babekezela izinto zikhona beshayeka kodwa babekezela, bese yilabo abazohamba nge-rapture. Yini i-rapture? I-rapture ngesizulu ukuhlwithwa kwebandla. Bese ngesiGriki igama elisho i-rapture, igama elithi rapture lisho haphazo, or ngesiLatin lisho rapele. Lokho-ke kusho into ethathwe ngendluzulwa, ikusho into ethathwe ngokuhlwithwa. Now uma selihambile ibandla selisezulwini phezulu, sithola ukuthi phansi emhlabeni bonke laba ababekade bengahambi ngendlela e-right kuNkulunkulu bazosala emhlabeni. And uma ibandla lihamba lizohamba nomoya ingcwele. Njengamanje iBhayibheli mawufunda kahle uJesu mayesehamba wafunda incwadi kaJohn, I think it's the last chapter of John. uJesu ukhuluma lento kubafundi bakhe uthi sengiyahamba ngiyakubaba kodwa nginishiyi nodwa, nginishiya nomduduzi omoya engcwele ozokundifundisa aniholele kulo lonke iqiniso. Ngiyathi wakhuphuka waze wangena emafeni. Uthi-ke ngoba sengihamba sengizonikeza umoya engcwele. Then mawufunda incwadi ka-Amos chapter 3, incwadi ka-Amos ithi uNkulunkulu ngekhathi sokugcina uyothula wonke umoya wakhe kuyo yonke inyama endala nencane. Uthi abanye bayoprofetha, abanye bayobona imbono, abanye bayofuqa amafuqo. Now is the right time la khona esifanele simuve khona kwi-atmosphere kamoya ongcwele. Now is the right time la khona okufanele si-acknowledge because thina siyi-generation yokugcina, we are the fourth generation, i-generation kamoya ongcwele, and asikho esinye isizukulwane esizoba khona ngaphansi kwethu. Now uma-ke njengamanje njengoba umoya engcwele uthuleliwe emhlabeni, uma ibandla selihamba uJesu uzobuya abe bafile. I-second coming ne-rapture akufani. I-rapture Jesu uzobuya abe bafile, ebese inkazimulo kamoya ongcwele ithatha abebekade benze kahle emhlabeni. Bonke abebekade bengahambi ngethando kaNkulunkulu bazosala emhlabeni. And then uma ibandla seliphezulu lizokhuphuka lo moya ongcwele lo othululiwe manje esiphila kuye.
lo esiphila ngayo lona esibona imibono ngayo lona esiprofetha ngayo sizokhuphuka kanye naye bese bonke abangenzanga kahle beyasala yithwe kuzoqala indaba ye-tribulation njengamanje into ezokwenzeka ibandla lizoshushwa lisesemhlabeni kodwa i-666 ayizukuqala ukusebenza ibandla sesekhona ngenxa yokuthi emhlabeni kusa-exista indaba kamoya ongcwele and uma kusekhona umdaba kamoya ongcwele noma usathane ethanda ukusebenza but akakatholi i-title deed akakatholi i-permission akakatholi i-authority yokuthi akwazi ukusebenza kahle ngenxa yokuthi umoya ongcwele uyakuphazamisa njengoba sekhona ibandla elithandazayo usathane akakwazi ukusebenza kahle ya sizohamba-ke nge-rapture and uma ibandla selihambile seliphezulu uzolinde ebafini ujesu alithanda ahambe nazo ayolungisa then kuna-7 years period esizongena kuwo uma sifika ezulwini then u-3.5 years owokuqala yila khona sizobe sibongwa khona ngesikwenze emhlabeni bese u-3.5 years wesibili lapho sizobe sesigqokiswa iy'ngubo bese siyathathwa sisayo-handova uGoda Father asakayi kwi-eternity ngoba and sisazokwehlulela ibandla likaNkulunkulu lizokwehlulela lodwa angeke baze bahlulelwe thina ibandla likaNkulunkulu ngeke sihlulelwe kanye nabezizwe and mabili ama-throne akhona kukhona into okuthiwa i-Bema Seat Throne bese kuba khona into ekuthiwa i-White Seat Throne i-Bema Seat Throne i-throne la kuzokwehlulela khona abangcwele bese i-White Seat Throne yi-throne la kuzobe sehlulela khona abezizwe and uma sesifike kuleyo throne le i-White Seat Throne yilapho-ke ibandla lizobe seliqedile ukwehlulela thina sizobe sesihlulela bezizwe and lithi iBhayibheli lapho sizobe sesihlezi incwadi yesambo lithi sizohlaliswa ey'hlalweni zomkhosi ngehabe isihlalo sikaNkulunkulu bese lithi bese sehlulelwa izizwe now lapho-ke thina ngeke singene kwi-judgment yabo abezizwe angibuye-ke ngize la iqaleni lasikhona uma-ke singena kwi-period leka-7 years phansi emhlabeni bazoqala bengene kwi-period ye-great tribulation ka-7 years and i-great tribulation ka-7 years bazobe beyiphila bela emhlabeni laba abazobe besele and uma bezohlwithwa behambe nge-rapture ezulwini asingeni izulu aligwazelwa izulu akhokhelwa ukuthi ungene khona kodwa iyodwa into eyenza ukuthi umuntu angene ezulwini okokuqala ukuvuma isono phambi kukaNkulunkulu ngoba sithi sonke sonile sibelwe igazi kaNkulunkulu now akekho umuntu ongone emhlabeni kodwa into ezokwenza ukuthi siqualify ukungena ezulwini okokuqala ukuthi wemukela inkosi uKristu waba inkosi nomsindisi wempilo yakho okwesibili uyavuma izono zakho ma ufunda incwadi kaRomans chapter 3 I think it's verse number 7 to 10 lithi iBhayibheli bekakholwa kanjani bengashunyayezwanga na bese lithi ngokuba izwi likaNkulunkulu liseduze nawe bese lithi bonke abavuma ngemilomo yabo bese beyakholwa ngezinhliziyo labo-ke bayasindiswa bese athi uPhostoli Paul ngokuba ayikho imfundiso ngomunye futhi akekho uKristu akekho omunye uKristu obehliwe ebantwini ukuthi abe yisango lokuyezulwini ngabanye amagama uma ukholwa kodwa ungamemukelanga uKristu ukuthi abe yinkosi nomsindisi wempilo yakho na uyayifeyila-ke uyayifeyila-ke i-rapture-ke awusakwazi ukungena kuyo awusakwazi ukubona umbuso kaNkulunkulu uzosala emhlabeni ungene kwi-great tribulation la kwi-great tribulation yilapho esobe sesithola khona sekusebenza khona u-antichrist u-antichrist ne-666 yilapho abazosebenza khona uma ufunda incwadi kaDaniel uchapter 9 verse number 27 uzoyithola leyo ndaba ufunde incwadi kaMateyu chapter 24 verse 15 uzoyithola leyo ndaba ufunde incwadi kaMark chapter 13 verse 14 uzoyithola leyo ndaba ufunde incwadi ka-2 Thessalonica chapter 2 verse 4 uzoyithola leyo ndaba bese ufundela u-Revelation chapter 13 verse number 14 to 18 uzoyithola leyo ndaba and njengamanje from uchapter 1 wesambulo uya ku-chapter 5 wesambulo ibandla lizobe
chapter 1 to chapter 4 ibandla lizobe lingakahambi leso semhlabeni but chapter 5 ibandla liyahamba ngerept chapter 6 sesezulwini ibandla and phansi emhlabeni sebesele basele nendaba ye-great tribulation. Now angiyifikeze indaba yami ngenxa yesikhathi sami ukuze sizothandaza khona amadoda. Now bonke abazosala la emhlabeni yilabo okuthiwa bazongena ehlophekweni, yilabo okuthiwa iy'ngelo seziyisikhombisa zizokwehla zizothula ulaka likaNkulunkulu phezu kwabo. Lithi ilanga lizokwehla lisondele emhlabeni bese lithi enye ingelosi iyodila nomoya, enye ingelosi iyayibala, enye iyodila nesilonda bazobe bebuza ubuhlungu kodwa unebheza uzobe ungasekho ngenxa yokuthi umoya engcwele uzobe ungasekho njengoba ubona abantu njengamanje begila imikhuba kodwa umoya engcwele esekhona bayakwazi ukugila imikhuba kodwa ngenxa yokuthi noma engakholwa unebheza usambamba kahle kahle unebheza ukho into ethiwa unebheza ayikho kodwa iyonto into ekhona into ethiwa umoya engcwele noma ungakholwa but umoya engcwele uyakwazi uku-exista umuntu eyisidakwa uyakwazi uku-exista umuntu eyisigebengu u-existe kuye umtshela ukuthi now you are wrong because usekhona umoya engcwele. Now khathi se-conscious sizophela ngoba umoya engcwele uzobe ungasekho emhlabeni usuhambile bebantu yilapho kothola khona lithi ibhayibheli uzobona umuntu ezala ingane ayibulale ayihle ngokuthi unebheza uzobe ungasekho enhlizweni yakhe. Uzobona umuntu ebulala umzali wakhe ampheka muhle ngokuthi unebheza nomoya engcwele uzobe usungasekho. Lokhu izwe likubona manje kuncane kunalokho okusazokwenzeka. Kunesikhathi esizayo la khona lethi athi umprofethi uMalaki kunosuku oluzayo usuku lwenkosi athi uyavutha njengeziko athi baye ikhalela abebelenelisa athi ofendlu angabe sasuka ngokuthi usuku luyeza usuku lwenkosi. Now ukhulunywa ngendaba ye-great tribulation akukhulunywa ngendaba ye-hell ngoba indaba ye-hell is about eternity. Ukhulunywa ngendaba yosuku lwenkosi yokubuya kwenkosi. Kunesikhathi uJesu azobuya khona azolanda ibandla lakhe. Akatshela abantu abangazi namhlanje ukuthi ngaphandle kukaKristu asilutho, ngaphandle kukaKristu alikho izulu, ngaphandle kukaKristu asikwazi ukubona uNkulunkulu noma kuthiwa ufe ulungile ngoba ukulunga kwemvelo akusebenzi masiya kuKristu. Ukulunga kwemvelo akungeni ezulwini kodwa abantu abazongena bezodla ifa lombuso kaNkulunkulu abantu abahlanganile nenkosi bamukela uJesu uKristu njengenkosi nomsindisi babe beyasindiswa. Now senzoyivana angibuye ngize ngichaze kafishane ngenxa yokuthi isikhathi sami asekho sengifanele isikhathi esincane. Now u-7 years period siyawujabula ezulwini basifake iy'ngubo ezimhlophe basiprepare ukuthi sisayobona uGoda fana. Now emhlabeni sithola ukuthi i-beast iyavela, isilo siyavela, i-666 iyavela bese-ke emhlabeni i-666 izobe isifakwa emzimbeni yabantu enkundleni nasesandleni. Uma ufunda incwadi yesambulo uzoyithola kuchapter 13 verse 14 ka-18 lithi-ke likhuluma ngendaba yapho ye-beast, likhuluma ngendaba yesilo nendaba ye-666 bese likhuluma ngabantu abazongena ezulwini laba abawu-144,000. Ngeke ngisho-ke ukuthi kodwa khona abanye abayibeka ngenye indlela bathi izulu lizogcwala ngokuthi kuzongena abantu abawu-144,000 asizukuya sonke ezulu. Cha, lokhu akusekhona. Labo yilaba abazobe besurvive ngegazi labo ngoba kukhona abasazosurvive ngegazi labo ukuze babone umbuso kaNkulunkulu abazobe besele la emhlabeni ngesikhathi se-great tribulation. And phela sizobe silungiswe ezulwini sijabula sibonga uNkulunkulu athi ngiyabonga wendalo enikwenzile emhlabeni. Nahamba izinto zikhona, nahamba inhlupheko zikhona, nahamba ukukhala kukhona, nahamba nelihleba, nahamba nilila kungemnandi nilinahambi kahle but nakhona ukubekezela. Incwadi esiyifundile ithi-ke ngenxa yokubekezela Nkosi yami ngenxa yokubekezela kwethu siyobe sibongwa ngey'nhlupheko ukuthi sikwazile ukuhlala abafemeli zethu engafuni ukukholwa kodwa sakwazi ukubekezela. Abangani bethu bengafuni sikholwe but sadlula nalapho nezwe lisibambile ngoba ake ngikhulume nansi indaba
izwe limnandi yabona izwe liyaenjoyeka but kunesikhathi esizofika la khona umoya uzodinga indawo yawo and kithi vele umzimba uzobuyela emhlabathini and masithathwa nge-rapture uzokhuphula imizimba yenkazimulo iyise kumoya ake ngikhulume nathi indaba njengoba kwezinye indawo njengangapha kwelakithi enatali koThekwini kuthiwa amathuna siyaphela uma ngabe ngcwade phansi kwamfowethu ngafaka ngaphansi kwethuna lakhe njengoba kuthiwa isebili izofaka intalelane uzongcwada umuntu ngaphansi ukhokhe ngifaka umuntu ngaphansi ukhokhe uma ngabe bengikhona ngingaphansi kwakhe ngiyothi mangivuswa nge-rapture amathambo ethuna ayohlakazeka ngenxa yokuthi inkazimulo kaNkulunkulu izobe inamandla kakhulu njengoba i-force of gravity iphika ukuthi banguduma ikubuyisa phansi but ngaleso sikhathi izophelelwa ngamandla ngoba uKristu uzobe esempile ebasini ngizolanda ibandla lami ngizolanda ngabangabami ngiyafisa ukukhuthaza ibandla ngekhathi zokugcina bantwana bakaNkulunkulu bekezelani niqine nibe isibindi siyazi ukuthi ukholwa kunzima siyazi ukuthi akwenzeki lutho but ngizoqinisa namhlanje kunendawo esimishelwe yona uthi uJohane zwanini lokhu umoya kushoyo emabandleni bese lithi obekezelayo ngizomnikeza umqhele sizawuphelisa ezulwini ngesikwenzile emhlabeni yonke imisebenzi yamanyala nencithakalo esiyenza emhlabeni izokwembula usuku lukaJehova konke esikwenza emfihlakalweni uzovela ngosuku azathi oshumayela kahle izodlala isibili idlale nabadala nabancane athi uJohane zavula incwadi nenye yavula agabiswa amagama nemisebenzi yabo yavela naw kunendawo esiyabuya ngiyazi ekhaya ukhona olalele ngiyazi njengamanje ukhona umzalwane osizakalayo ngiyazi njengamanje bakhona balalele naphakathi ezindlini zomsakazi ngiyakhona namhlanje ukuthi khona umuntu ekade kukhuluma naye elimhlabeni izwi ngokuthi izwi uthi lahlaba inhliziyo osabelelayo athi lambonisa nokwenziwa kwami ngiyazi ukuthi impilo oyiphilayo imnandi kodwa kunosuku olukulindile mntakababa ngiyafisa la ukhona ekhaya uthandaze kanye nami namhlanje ngifisa abantu ababili abathathu abazothi mprofethi thandaza nami impilo yami angiyazi ubhekethi angiyazi nobuye emuva ngiyobuya phambili angazi noma liyasuma noma liyashona okuyakhola kodwa uthi bese ngikholiwe ngalimali endleleni but namhlanje ngiyakukhuthaza mntakababa noma ukade usuwile kodwa hambe enkulunkulu yoxolisa ngokwenzile nokuthi kunosuku oluzayo ake ngithandaze nawe namhlanje la ukhona mlaleli ekhaya ngicela ukuphakamise isandla sakho ngicela ukuvala amehlo akho omunye uthi bese ngiphelele yithemba bese ngingakwazi ukukhola kwami noma kuyangisa ezulwini noma ngizikhayi as long as usakhipha umoya ukubuyisele ukhona into songayenza phezu kwempilo yakho ake ngithandaze nawe namhlanje babe egameni likaJesu laba abalele emakhaya uNkulunkulu uthona amandla balalele izwi lakho umoya wengcwele ngiyafisa uNkulunkulu uthona amandla ukuba ubabusise ngiyafisa ukuba ubavikele ngiyafisa ukuthi ngosuku lokulimwa bangangene ekulimweni ngiyafisa ukuthi bawudle umbuso wakho ngiyathandaza moya ongcwele umuntu enkazi uNkulunkulu uthona amandla makube phezu kwempilo zabo ngiyakhuleka namhlanje moya ingcwele ngikhulelela moya ingcwele bonke abalele umsakazo babusise ubaphakamise uhlambulule nezono zabo ngibaletha kuwe ngomthandazo egameni likaKristu Jesu inkosi yethu amen amen Sibonge kakhulu baba egameni likaJesu siyabonga nathi baba from God is Able Ministries eDevon naselezili ubaba umprofeti uAlex Nkosi baba siyabonga sibonga kakhulu mphathi wami sibonga kakhulu sengazathi inkosi ingakusisa inkosi ingiphakamise kakhulu abalaleli mabafuna ukuthintana nawe bakuthola kanjani social media contacts okay ngicela abaka Facebook usearch ukuthi Prophet Alex Nkosi Facebook Prophet Alex Nkosi bese inamba yami ongitholakala kuyo ithi 072 4067 515 nalapha Facebook iyatholakala ikhona kwi profile inamba yami mawuchecka nje khona usearch nje uthi Prophet Alex Nkosi inamba 072 4067